Duma Lindo Kohlezi Khali Sibangani Zulu Mfundo Thikazi noKaparena Mhango mawubheka ibhenchi labo abantu abangangena bewuhlathi boshintsha umdlalo yena ke uwandile ngema bathi woma wawazela Thabisa Ndelo uzobona ngempela ukuthi ke usuku lokuthi ke bazakhe ngempela ke namhlanje outdoor uthumele ke lapha ke uSipho Chain nango Dean van Rooyen Sipho Mbuli osunina Police yanela Butuma rekene nkoskhona ndaba ukhona ubekezelo mfokamfokazi isiqhaga soqobo sikhona kanti ke lapha ke benchini abonde bitho thana nashola suka lahlala enkabeni yenkundla Telkom knockout Khali knockout iqembu la Richards Bay libhekene noOrlando Pirates eMoses Mapilo Stadium endaweni yesigameko phumla likaMaphansi phumla kuNafisa uKembelezi akinqa uMagembe shiyela undaba unkosikhona bayifaka lapha ke ithuba layo beOrlando Pirates Sipho athi ngimdala umfana waseKenya kulomsebenzi Kipchanungwi Kipketer agcina ngalezo khathi besagijima kwaziwa ukuthi iKenya kuyadlalwa nebhola Musa Etieno wafika kwiqembeni leSantos Ela umshekela Kambatha shoni nankomfasiwe wayidlala eduze Apolice wayishiya kuSipho Mbuli yacabula ibhola Mbuli wathi Musa Etieno lutho basiwe athi lutho baziwe efikile muhle diyavuda bukumbule mntanami behind the defense nje uMango asibheka isiphuzo sekhehla what mntanami wachitha umuntu Richards Bay umnompempe khona lokho kuthiwa i-advantage khona ke mhlambe ke bangidlale kabane ngizoke ngizwe yavuda veplazini kujamo uMagembe uMbokazi khala ngebanga nama ngikhumbule bala uOlan Kwinda yadlala kamnandi ibhola kodwa kune offside akabalanga unompempe wayibona i-offside ngapha Impofu wathola ikhadi elimpofu nokusimthizwa ngenxa yokuhluthukelwa inhliziyo ngalesi babuka la akabalanga unompempe kodwa nakhe ke bethi cha mfana isikhindi bese sishawa umoya offside yakho leya nomfana eshola uma kafinjwa ibhola lakhe wakhuza na unompempe wathi khona ubhuquza ubala ke lapha ke uMango anti ngene Orlando Pirates save yakhe lapha ke uIan Otieno ngokusondela emalini diyavuda veplazini kujamo bheka le save yakhe lapha ke uIan Otieno Kuna Orlando Pirates Nancy 10 Vitot awumhlaziya uthi hayi wendoda awungakithi lawo madoda talent embatha umfana wasemashini esinqawini yathena futhi yona ke iOrlando Pirates kuyena uThepang Moremi Shali Seypola leOrlando Pirates Mahlayana umfoso wenyamazana umbekezela Mbokazi diagonal ball yangena ibhola yaswisha buya ngaphakathi bathi beOrlando Pirates Moses Mapito Stadium nansiyale yabhola diagonal yena lapha ke yafika kuMoremo ikhula ngekhanda zangachithi isikhathi one touch second touch phafu yaka okuyibuka mntana waqhula lento yayenziwa isidakwa sikamyeni uvele enkosini hayi noma uqobuya discuss tokweni indaba phumlani phumzane diski online ufika lapha ke uNdondi Mahala shaya kweDurban City ecindezela Ndondi Mahala bamkhiphile ke goba dino mancineka Thambana nalela ngaqala lapha eMhlathuze Sports Complex ngikwenza kanje sengiyaqedela nje yey angisho uthi ngithini hayi Nkwinda
salelwe nje endlini kodwa-ke uyaqhutha umdlalo nesishiyagalombili njengoba-ke esibuke-ke la Diego David Brazil hlithe kamnandi uMthizwa into asuke ayenza yena uMthizwa usowacabanga ukube uqhubekile ukuhumpa ibhola bekukhona bengene yabekwa futhi kuyena Osuna Post Mofokeng thuba lezimnyama Otieno futhi Brazil kujambutuma phakame waze wahamba emoyeni wama hawu umqeqeshi wenzani mina kamqeqeshi uma singamamema sithi mabezeneno bangenza njani na nangisesevenini lunde kubhekela isho igayi zombili mthana okayinkani bodwa eyi madonna kanti ngempela buka mntanami zibheva ulundi mboka mahala naye la umbekezele imbokazi uma ubabuka uthi ezithi uma yisusana la ngeke laphona-ke umfoka kanti-ke Richards Bay zame konke okusemandleni hlanhla kayivumi bheka nje ukukhathazeka kwabo wabe Richards Bay shaya ustekene mthanami best 10 bites uzowuthola nawe sisho kancane sithi sizihlobo nathina ekhaya kolokho nobhiya babe uphuze namahanga isizwe Austin up there Brazil kujamo Argentina was Madozana kamnabeni hey Tanam Mofokeng dancing zindawo zayo laphona-ke Maremi save ka-Etienne imizuzu mbili esele ngaphambi kokuthi uzibeke ethubeni lokuthi uthole i-champion of the match champion coach nayo iyovotelwa yafika njengamanje Orlando Pirates ake sibhekulela kukhona Mofokeng Dean Hodge angena ngaphakathi wanqaba umqineka quick 1-2 nayo Orlando Pirates ingenza njani ngale bhola abahlithile iyangena into kaNombengula kodwa yavimba futhi Orlando Pirates Thabiso Levithi yaphuma kamnandi ibhola naye lapha-ke lona kukhona Mofokeng sendaweni enhle phasa kusasa ntambama waphuma u-Otieno bayamekana akasekho ephaleni ungenza wafa futhi ngoba kampindana umnyama sikhona manje sephela imukela iphase kuphela Sibangani Zulu alandeli bawothubomvu umjamo dale kabi-ke laphona-ke uSibangani Zulu Tinti Chananda phakamile Nombengula kabile laphona-ke Richards Bay kodwa isacindezele phansi ebhokisini Londe Mahala siphuzo sabantwana ake sibheke Richards Bay futhi phumikho inembizeni Bhodlela Spitz yakuyela futhi ibhola nathi Richards Bay wandile ngema shaka mnandi close kona to ibhola bese